Whatever for two, it's a boy Fly Motion, and you are watching DOP Deppin Online Podcast. Namhlanje ke ngihambe ngedwa ngiphethe inkosi malanga esile eGoli kwandonga ziyaduma kwamtabantu kwathiwani cishe ngathi kwasitabane wandele pilo. Mntanami wandele phino. First of all ngicela ukuthi ladies first sabona ngicela ukuthi uzi-introduce wena ukuthi ubani wakabani usuka kuphi ngikhuluma nawe-ke Gucci. Oh yes, sanibonani. Hhayi igama lami ngukhethiwe wakwaVilakazi. Station name sami-ke uGucci Phili. Ngisuke eNyukhasela eMadadeni section 7. Ngiyajabula kakhulu ukuba nawe Big Fly. Hayi sharp ngibona ngathi uhamba no DMX DMX ujubuju ho ubani uDMX ngabani Hamba kulena umgijimi lokudida abanye abagijimi umfohlozi umgqobhozi umgijimi uphume amasteli ejosteli so ngisejozi ngiyahlanganisa umuntu kudala ehlanganise ephusha since 2003 ngiluke nje nethwa yimvula iy'khukhula zihamba nami kunzima kodwa hhayi impilo iluke kancane kancane ngiyahlanganisa ngiyancengeka bese ngidlule ey'ntweni Hayi yabo Gucci ngendlela okhuluma ngayo ngathi usuhuzuke kakhulu usuvele wafika ekugcineni kwento engizoyibuza ehlisa umoya boy yabo ngendlela ohuzuke ngayo yabuzwa kodwa Gucci ngendlela ukuthi hayi-ke umgijimi usehuzuke kakhulu akasafuni ukulalela so Gucci ake sikhulume mfethu mhlawumbe esigere ufike kuphi esigere sibalulekile phela isigere kule industry. Yes, sibalulekile kakhulu. Ukutshela nje iqiniso, esigele ngaba umuntu owagcina ku-grade 11 due to the fact that ngaba umuntu owathola i-car accident on my way to a metro and I was hosting shows. I was working with with Apple Price and stuff. So we were hosting a show. Then on my way to the show, I got a car accident. So from there, I had some challenges. I had some challenges. One of them was my situation changed. So that's when. Okay, Gucci musudlala ngathi la wena. Ngeke ungitshela ukuthi imali wayiqeda uRafa usekho. Yikho umuhle kangaka nje ngoba uyazi ukuthi yonke imali wayispenda kwi-makeup. Come on girl. Imali khona ihlele ebamedini enkantolo. Yeah, I became smarter. DMX. Manje guys, can I ask you something? I know ukuthi nama-artist and nama-musician and niyapeste Josie. I just want to find out something from you. Maybe abantu ababukele iDeppin Online Podcast mhlawumbe nababa-curious about ukuthi hey, ngabe ni-couple nathandani? no siyasebenzisana brother and sister asiyona i-couple siyasebenzisana siyi-team eyodwa Yabona namakhala ayafana. Usisi Ugundi nomanzi. uthi nomase ayibhocabhoca Unamanga wena. Okay. Awutshela abantu uGushu ukuthi wena isibongo sakho bani and then sobe sesisho isibongo sikamgijimi. Ngifuna ucontent funa ukuyi-verify very fast. Yabona-ke. Kuyenzeka phela ukuthi ngiyowulakazi. Okay, let's go back to the to the points. Mgijimi mfethu uke wasebenza before ube artist or maybe uvele wangena ku-music nje kuphela. Angizwanga kahle ukuthi ngike ngaba Uke wasebenza yini like mhlampe efemini or maybe waba i-security guard or before. ngike ngasebenza nje endaweni ey'ningi emini ma-warehouse ngangisebenza kwenye ikhampani ekuthiwa eMenchanga ngakwabamesteli ngike ngasebenza mfethu
ihlanganisa nenye indawo kuthiwa isemadeleni yabo. So yeah, Yeah. ngingekho Okay. Manje mfethu uhlangana pho no-music. music. Khona oba ngumsindo lapha. Hey, ubani oba ngumsindo lapho seyiwa hey mani uyadla. Loko ngumsindela uqhaqhazisayo. Ubani oba ngumsindo. Hayi ukuthi engilayo lapho kade yenza something ngaphandle sekhethu. Yeah, ufika kanjani ku-music boy? So music mfethu kade ngawuqala yabo, so music so into nje kade ngayithanda enhlizweni yami. Ngasebenza no-Professor, uCharacter, u-Emza, o-DJ Clocky. Nje khona enye ingoma yami kade se-Sky Steve yabo, besi-feature u-Professor ethi umcimbi, esinawo more than Yeah. 1 million views ku-YouTube. So kuney'ngoma nje Yeah. lezinye engiyishaya no-DJ Clocky, no-Character, no-Emza yabo. Abantu abaningi njengabayidensa loJabu Khanyile, nebuMathosa, Zekezeke yabo, naphesheya kahle elimhlophe, naphesheya eJamaica, Trinidad and Tobago, Germany, ngakho nje ey'ndaweni ey'ningi. Awume waya iy'ndawo zakho ziyangichaza ngoba uthi waya eJamaica kubhenya izolo lapho waya eTrinidad and Tobago. Uyabona yonke indawo ehamba wena kuyabhena mfethu. What's going on? Hhayi, kwakushuda. Abakushunda Yebo, mfana. Kingston, khona enye indawo kuthiwa ise-Kingston laphana eJamaica. Itawuni yakhona kuthiwa ise-Kingston, sasiyophefoma ngamanje Yeah, bakuJabu Khanyile. Yeah, so nje yes. bese umuntu uyikade ekudla bese ezama ehlanganisa yabo leyo nto. So yeah. So Gucci, Gucci, what's your story when it comes to music? Ngizwile ukuthi kwaba the accident which was very sad part of your life, but now how did you end up so recorder or maybe performing? Yini nje yak-inspire ukuthi ube a musician, an artist? I could say I've always loved umculo from ngincane. You know, I was those people I would see when I'm experiencing something, when I'm happy, I create my own song. Yeah, well, I was that person. I had like a really strict grandmother. So the Yeah, only way I could express myself was making my own songs. I wasn't allowed to listen to music or TV like. So when I came to Jozi, that's when I started actually getting into the Zumtulo. I was a hype man at some point, modeling, and then yeah, now I'm here. I'm recording. I've been recording actually, but can't manage. It's yeah. Now I'm recording my own song. manje yazi siswami ngendlela omuhle ngayo mfethu. Hey, I'm wondering uyazi phela la ku-music mfethu kuthiwa la mfethu awukwazi ukunyuka nje ungazange nje kukhona abantu iy'tshebe ezincikayo and khona seduze kwakho like this. Yeah, yeah. Is it true ukuthi yenzeka lento kubantu besifazane like in a normal working environment because any industry like kukhona lezi zinto okuthiwa ama-predators laba abafuna ukuthi mhlampe I'm a gatekeeper. bakusebenzise ukuze not gatekeepers, ama-gatekeepers ngizowafaka kulokhuzana Okay. yeah, wena your story is deep kakhulu because abantu besifazane kune-abuse, kune-sexual abuse, kune-gender based violence and zonke lezo zinto. Wena kwi-industry lo kuyona manje ngoba ivele idumile ngokuthi iyabaxhaphaza abantu besifazane, let me put it that way. Wena mfethu u-avoida kanjani izinto ey'njalo and kulamantombazane alandelayo abukela kuwena, what can you say to them ukuthi nabo mhlampe bakwazi uku-avoid izinto ey'kanjalo? I could say like Lena, as I said, ukuthi mina ngakhuliswa umuntu strict and not fearing women. So I could say lezo zinto lezo ayifaka kumina, you understand? So lezo zinto into ekwenza ukuthi ube nonembeza along the way. And as I said, dala ngaqala umculo ngaqala ngo-2016. I have so many songs with so many people, but because there were certain things I was not comfortable ukuthi ngizenze, here I am now, khani ngizokhipha iy'ngoma, you understand? I could say ithemba nje, uma umuntu wesifazane izithande, yimele into yakhe.
because there were times whereby I'd have to just go back kumculo, hustle hard, you know. I've went to a point ukuthi bengicosha namabhodlela mina, ngicosha amabhodlela, thengisa Hey, i-breakfast, eGoli, Johannesburg CBD, you know, because I'm trying to keep ubuntombi bami, you know, like trying to keep isidima sami. I don't want to do yeah. into ukuthi kusasa when I go back, when I look back, sekujaphela phela mawusudumile ziyavuka ziyabuya lezinto. Kuthiwa when Uh, no-two no-three yabo leyo. So I wanted to be yeah, a good example yabo kuy'ngane ezinye sure. ey'khulayo nabantu abayithandayo because I really love umculo. So I do also have abantu engasebenza nabo, I'm not gonna mention names. I do have abantu engasebenza nabo khona abanye that I even like not really managed. I had like a movement agency, Women Empire, where I would connect amantombazane for my gigs. And there's a lady, she's a very good woman now. She's a super good woman. There's a lady I used to work Yeah, with. Yeah, she was one of my models. She started doing music. She was one of those ladies who don't mind. You know? So what yeah, happened was, I was like, no, she wasn't doing music at the time. She was just doing appearances. Yeah, bafaka my music video, nani nani. And then I was like, no, when you have a beautiful voice. And then we have this industry with Sima, khulekile, uyakude. And then she was like, yeah. she started doing it. And waphumelela. Ubani loyo? I ain't I'm not. Hawu mfethu, come on mfethu. Ayo, she called me one time. She's like, "Aha, nigga, shooting music video, siyaphumelela." Ngathi ayingeke ngikwazi mina unembeza yo. Unembeza ngomini. Hey, Ngikwazi ngiyafela wahamba waphumelela. And with all of that, I know the person, the management, yeah, okay, yeah. There's also DJ okay. birthday. Okay, wait. Aslebe manje ubani? I'm not Come. gonna mention. I'm not gonna mention, but she's an award-winning lady. She's a young woman. I could say a misguided woman. Yes, a misguided woman. She's yeah, man. She's good. She's good at what she does. You know, if you go deep on Gucci Berry, you'll find us. Ah, wo, akuyena uMahu. No, not Maho. I don't know. Akuyena uZinqe manje. Not Malo. She did in Amapiano. Ah, Amapiano. owaseJozi. Yeah, I said so. She's in. Yeah, I can just make Ah, it describe. She's a mekwamaphelele. thick Nyana woman, thick-ish Nyana woman, yeah. Usebenza nama-DJs. khona lapha Khona. ku-background yakhe. But I can Ngizogcina ngimtholile lo owenza lento engasiyo. yeah, Back to you, my brother. waphumelela. It's like she really Uphumelele man. big. She's big. She's very big. And guess what? After becoming big, I got some text. After that, she started not texting me or talking to me. I'm like, hey, your inbox, I know. We are like, it's a good thing, yes. So I was like, okay, it's fine. Let me lay off a bit and just focus on me. And I focused on myself. I worked with some producers, some DJs. Now I'm a ingoma zami zangakhishwa because I'm calling against and it is why it's fine. Ngasho ngathi Yeah. uNkulunkulu uzongibona nami one day njengoba-ke uNkulunkulu Okay. wangibusisa Alright, sibonga. ngabanye. Mgijimi. Yeah. Usisi uyakhala la ukuthi hayi iqolo libuye lisebenze la emculweni kodwa yena akakaze ne. Siyakuvuma lokho, which is very good, which is nice, and yabo siyaphakamisa. Well, my brother, I know for us, especially when it comes to Natal, there's a lot of gatekeeping to especially la eThekwini nje, yabo. Abanye abantu abaningi bake bakhale ngotira, yabo, most of the time abantu abaningi bakhala, actually uyana kuphela mfethu abakhala ngayo. Wena mfethu kulento gatekeeping mfethu i-affect kanjani music? Why njengoba ususeGoli manje? What sithini story sakho when it comes to your upbringing with industry, ngoba ngiyazi ukuthi there's a lot and lots of gatekeepers, especially la eNatal. I don't know about your journey to Johannesburg. Can you just tell us the mfethu sama DOP ukuthi kuhamba kanjani? Yeah, bese baningi besiyabo kule industry bethu
kunzima because yabo nje mfethu if ungakuchazela kahle khona umunye ubhuti owayesiphethe yabo Mhm. ubhuti owayesiphethe uyabaleka oh Hayi khona. yeah ubhuti owayesiphethe mfethu like wayesayinile yabo si-group yabo so simanje Ubalo, si-group ubalo bhuti. hhayi awuthi ngiqale ngikunabele nestori yabo ngize nalo Ubani lo bhuti? Indaba ubabaleka ubalo bhuti lo, eThekwini. Asisusane wodwa sihamba ngey'nyawo saze safika enyuveni mfethu singenamali yokugibela ngoba sithanda umculo yabo ukuthi yabo sagcina lapho ukuhlangana naye ukuthi sibe ngaphansi kwakhe ngoba manje wayesihlukumeza basiyorekhoda sidotshana ukudla efrijini lakhe ukuthi sidle kubuye siligodile nje isikhathi yabo so namajita ami engangicula nawo sasibiza kuthiwa i-dot yabo so kwakunzima kakhulu mfethu kunzima ngoba even nanokuthi mfethu yabo nje ukuza kwami la eGoli umuntu uqala wathi ukuhlala kancane emgaqweni yabo ngabusha ngisemgaqweni Yeah. umuntu azothola i-shelter-ke yabo until ngize ngifike kule khampani lethiwa iseKalawa ku-Grasport kuyibona-ke abantu-ke abafike bangibonisa-ke ubuntu yabo kodwa la ngiphuma khona Yeah. ngishubile amalukhunjana ama-tiger nama-lion nama-cheetah into ezidla kwasani ezingadedeli yabo so nje bese Oh, injini yami ibe nzima kakhulu mfethu yabo so la eThekwini ukuthinta ikhala lami ukuthi khonto engicabangayo. Eh ulokhuzana la eThekwini ayikho into eyake eyake yakwehlekela mhlawumbe ongasixwayisa ngayo ngoba phela la eThekwini kunomona mfethu abantu abaningi banomona nje la eThekwini whether ukwi-comedy, ukwi-industry yokudansa, you-industry as an artist la eThekwini nje akuphileki and iTheku lincane and kunabantu abamsabayo umuntu ukuthi okay besikhulume ngosibanibani kushuthi impilo ethi isiphelile wena kushuthi wena ngenkathi uqala nje umculo ususebenze nabantu abaningi kangaka baseThekwini only to get i-backlash noma mhlampe ngathi i-gatekeeping iseJozi kuphela. hhayi bese ngeke igcwele yonke indawo bese igcwele yonke indawo igcwele nje yonke indawo ngoba bethu amajita amaningi ngiyawazi yabo so amajita amaningi khona nabanye utholukuthi uma ngithi ngikhuluma nabo ngithi hey uyakhumbula ngike ngakhuluma nawe ngiqala ukuhlangana nawe ngikhuluma nawe ku-Facebook ngitshele ngithi ekuseni ngingakafiki la laphana ko-Grasport before ngisaluke ngizama ukuthi ngithole mhlawumbe i-deal yabo Facebook abakho ngiyacela manje ungixhumanise yabo ukuthi ngoba manje ngifuna i-deal yabo lo muntu wathi hhayi ngathi ngoba wena useduze naye mhlampe ungakwazi ukuthi ungixhumanise yabo hhayi yabo lo muntu Yeah, wathi hhayi no hhayi Facebook nawo ngathi wena ngize useduze nje naye so lezi zinto ey'shoyo izinto sure. ey'khona mfethu umuntu njengoba bethi kade ngazama hhayi ukuthi khona phela ukuthi uthi uyazama kanti uyazama uzama into engaphumi yabo manje uma uzama Yeah, into ekufunayo uyabona ukuthi kusuke kuwukuthi sure. kuwumona yabo ngoba akunamajita nje amaningi even from no-Pickners ngihlale nabo la eGoli enyuveli bengakadumi from kudala ngahlala nabo iminyaka yabo oSibuni Sure. noMzini oDeya yabo leyo nto so nje Sure. kube nje mfethu uyabona nezinto ey'ningi nje kubantu abaningi abahlukahlukene yabo lona so All right, okay. ngase ngaba-ke ngaphansi Professor hhayi cha bengiphethe kahle mfethu sesiphethe kahle namajita no-character Yeah, no-Grasport safike hhayi safike sathola ikhaya eli-right ngendlela e-right naye uGucci Berry la uzokhipha i-albhamu ethi uNoDope seqedile ukurekhoda uyakhipha nje mhlampe nazo cha ngifuna ima ngayo ngizokhuluma naye uGucci wena relaxa wena ngiyazi indaba oh yakho. yazi ukuthi ngiyawuphika ubungozi Wena ufuna ukukhipha yonke into kanti mina uGucci ngimphethe la ngiyazi ngizombuza ngeyami indlela. uGucci ningena kanjani eKalawa mfethu ikhaya elikhulu kangaka elinama-legends
like akekho umuntu owakhala futhi ngekalawa, even uprofessor ubuya kwikalawa as much as esene-proper files but still isa-affiliated somehow, I think I know. And ikalawa mfethu iproduce abantu abaningi mfethu, inama-legends, even abo-Black Coffee nje ubuke i-relationship yakhe no-Oskido, ubuka uBusiswa no-Oskido, all these ama-artists akhona aphila grand kumanje. Nina especially Gucci ningene kanjani ekalawa mfethu? Kubo bonke abantu abakhona eSouth Africa, nina ningene kanjani? Well, Natholakala kanjani? umgijimi eshilo ukuthi besebenza no-professor khona ingoma yabo eyaduma umcimbi wathinta intombi yamapheli umcimbi nabo-professor. So mina I got the connection through umgijimi. He texted me ukuthi asizosebenza on his single. So when I went there, we recorded the single, it was nice. And then after then we promoted the single, and then he's the one who took me to Upraskochi, Kamvale too. He's the one who's managed working out my artist now or show. So he took me there and then he heard some of my work. And then yeah, that's how we learn. And then seances are manje, Nokuja since the album. We're gonna release soon, we've already done a photo shoot. Yeah, but now like because in Bolivia Manje Akuyiso ngayo le yokungena elokhunjani yebele awunaso insayinise esiqondile kanti saphetha la uBraskotch kanti uyindoda eqondile engazali ukuthi ngena ngebele ngena ngesipho. so I could say can I ask you something, guys? Just keep on pushing. One day is one day. Yeah, you're gonna be Manje meninga sensayinile lapho ekalawa lo mani sensayinile. Yeah, we are on it. So we've already done all of that. As I said, we are releasing an album. Yeah, we are not releasing Yeah. an album. I'm releasing an album under Yabo. Upraskochi, Kamvale. Yeah, Izokuma Inkunodoli. It's a hit. It's a hit. Like we are using Inkompo, Boom. We have Amapiano. Yeah, Guleo, album Leo. It's gonna be nice, man. It's gonna be nice. We did the photo shoot. So Gwa Oskito. Yeah, we did the photo shoot for Oskito. So everything is going well, I could say. awubeke Gucci mfethu, thina la eNatal mfethu asikakwazi mfethu, awusididele nje inoni elilodwa mfethu ku-one of your tracks mfethu, siza ukuthi mfethu mhlawumbe singakwazi nokuku-invite lana ngoba nami nginabangani bami abenza ama-event a-serious kabi engifisa ukuthi bakubone mfethu. Awusidedelele u-one nje bese siya ku-bra wami laphayana, kodwa wena before sekubra wami awukulahlele nje into encane nje mfethu, siza ukuthi ngempela ngoba ngikuzwe usukhuluma nangelinkompo gqomu, bana nina sendivula ukuletha igqomu. Okay, Gucci awusidedelela nje ulayini owodwa mfethu usiblesse nje. Okay, zonenzela le single lesikhiphile oko Arena skachampi, sabana badala kaskati, inalabakai yankwati, sabakalo gochampi, yeah. Not dirty, I send a story. Snap back up, I saw me, to myself, so me, it crashed on your sonera, oko, you my, aka, you my, aka, you my, yes, the name of Chesa. featuring Kumkichi, the Bundesliga, Ukuchi Pele, Kuchi Perry, Ikomugele. Tako mapherisi. Hayi ngizwile ukuthi ingelosi le mfethu batshele nabangani bakho ukuthi hayi babize ingelosi unodumo. Hayi stage akathiweki ngidlala kitchen. Yeah. Wena yakhe i-album iphuma nini? Hayi izophuma this year mfethu yami i-album ngenza igqomu nje, strictly igqomu dansa kuze kuyovana. So yeah, ngibhizi nje sengizoqeda ibhizi kulunge ngiyarekhoda ngoba ngifuna ukukhipha i-album izophuma ngalezi khathi July kanje yabo. Sure, akhona ama-feature washayile lapho.
akhona ama-feature mhlampe ongasitshela ngawo mfethu because phela usebenze nabantu aba-serious abo-professor yabo Yeah, ubani uKhalisi, okhona nje? ya. Hhayi njengoba ngisase-studio nje ngisahambisa ngakaqedi, so nabo Yeah. ngoba no-character naye ngizokucela ukuthi bangene naye ku-feature-re yabo. Ngicele nawe mhlampe ukuthi ungenzele i-intro yabo zibe zibe yonke Hey, lo muntu ukhala ngami. angithi ngiyazama ngikutshelile nje ukuthi ngiyahlanganisa yabo. Sikwazi ukuthi uZulu Sure. sibone ukuhlangana Zulu, sibonise abantu I bangaphandle know. ukuthi sinto eyodwa, yabo siyabathanda, sinto eyodwa sonke sama-African, yabo. Ngiyajabula bafethu. Ngifuna ukwazi ukuthi i-album kaGucci ithini i-date ezophuma ngayo and izobe itholakala kuziphi iy'ndawo noma iy'nkundla lezi ekutholakala kona izona umculo and also mhlampe kuwena sesivala Gijima indawo lo ngikukhohlwa Hhayi, yazi cabanga amasonto nokugijima. Gijima Gijima wena sonke. uzobe ususitshela mhlampe ukuthi mhlampe nizobe niphefomaphi this weekend or something like that mese siyayivala ngokuthi nisishiyele ama-socials enu ukuze abantu bakwazi ukuni-follow-up back. Okay, Okay. siqale. Go Pele. Okay. So Yes. i-album asikakabi ne-date yokurelease, but yonke into isiyaqedwa and it's gonna be on all platforms, all digital platforms. And this week there's no confirmed performance yet, but last week khona lapho best performer khona, is it Germiston? Yeah, last week khona lapho best performer khona eGermiston. So yeah, Gucci Perry, Vilagazi on your Instagram, Facebook, TikTok. Yeah, usithola for ama bookings, usithola under on my bio you find ama details ekhamba lethu ne website yakhona. Yeah, I think that's it. Yeah, I'm also gonna shoot ama music videos. We're also gonna shoot ama music video next week for ama ingoma. We're gonna choose 3 tracks from the album that we're gonna push. So the first one that we're gonna push Ikaya Nami. It's a very nice song for everyone. And then yeah, it's gonna be on your channels everywhere. Yes. Siyabonga kakhulu sisi wami, all the best bethu. Hopefully sohlangana nje very soon because nami ngizobe ngiza ngalapha eJozi ngishaya i-comedy kanjalo nabo Celeste na yonke le Oh, nto. that's nice. But thank you so much guys. Bafo. Yeah. Ya fana ithini yakhe ukuvala uthini kubabukeli manje mfethu awubatshele mfethu into yokugcina that you always wish to tell ababukeli ngiyazi ukuthi ukhule ulalela i-radio umuntu esethi kubabukeli ekhaya this is your chance. Yeah. Futhi hayi mina futhi engingayisho nginesingile khona nje out ethi Oko Mgijimi featuring uGucci Perry noSmindlo noJizzy Fuze. Ngiyacela bandla emakhaya, ngiyacela ukuthi bandla ngicela ningi-support-e kule ngoma le ephumile yami engiyikhiphile ethi Oko. Nanokuthi nje nawe nomunye umsebenzi useza omningi engisazowukhipha. Ngiyacela bandla ukuthi bangi-support-e, umphakathi ungi-support-e. Ngiyatholakala nje ey'nkundleni zokuxhumana mawugijima nje Masonto kuzo zonke ugijima Masonto imina bafethu. Ngiyacela bandla ukuthi ningi-support-e, ni-support-e nosisi lana uNodoli, uGucci Perry. Nje hhayi sibonge, inkosi inibusise. Athina ama-socials lapho bakuthola kuphi? Ku-Facebook Umgijimi Masonto, naku-Instagram Umgijimi Masonto, nje kuwe wonke nje mawuthe ma-trends Umgijimi Masonto ngiyatholakala. Yeah, and nje yabo nje ungasibhukha siyatholakala and ma-stage into esidansayo asidlali yabo nje bahleli kanje uzazibona sihleli kanje esiteji siyandiza sesiteji lo Gucci eza kanje asidlali.
Yes. Hayi bafethu ngiyabonga kakhulu guys. Thank you so much. All the best bafethu. We'll be looking forward to ama-release enu nama-album enu. Shout out to Ikalawa Jasmine ngokuthi isinike i-chance and also nakwikamva lethu ukuthi nayo yenze sure ukuthi nithola ne-platform e-right bafethu. Sengikhohle ukuthi nithe ubani le razo le enicoshile no Matapu Dala Scotch. Scotch, yes. Shout out to Scotch, Fed, shout out to Kalawa, shout out to everybody, shout out to you guys for showing up with UP. Hopefully kuzobanzwebo soba nje family bekhona izinto enikhala ngazo ningithinte sibone ukuthi singayiphusha kanjani. Kuyaphila bafethu niphile nani. Danko. Siyabonga. Thank you. Thank you. Hola. Siyabonga.